Sanibonani emakhaya. Igama lami nginguMakhosi uKhambule, odume ngokuthi uMakhosi uPhimdlozi noma uPhimdlozi Khambule. Namhlanje ngithi nje ake nginike ibrief kancane ukuthi ubani mina kahle kahle nokuthi futhi le channel izonenzelani, izobe ikhuluma ngani. Le channel ke sithatha siqala channel entsha namhlanje ukuthi siqale sifundise abantu kuwona uYouTube lo lapho sobe share khona ngedlozi, sikhuluma sishare ukuthi yini kahle kahle idlozi, yini kahle kahle umsango. Nje nami ngiyingane ngimncane ngiyingaka nje ngifuna ukuthi abantu baqonde bazi ukuthi isho kwathiwa uyingane ungakanani, athiwa ufundeki nothi uqhamuka kuphi ikhaya nothi uqhamuka kuyiphi indawo. Idlozi manje lifika nje lifuna ukuzokhuluma nawe lakwathi kufika lithathe likwenze nje lifuna ukuyenza yona. Mina ngokwami ke idlozi la ngithatha kakhulu bese ngiqala ukukhula. Mina ngikhumula kahle bese ngineminyaka u7 ngisazi lapho ko 18 19 lapho ngade ngumntwana disindisiwe ngisonta nje kunenkonzo yasekhaya ngezokwathi ngisho igama layo, kodwa nje idlozi la ngithatha bengivele umntwana ade umuntu okade eboniswa nasesontweni konzo ekuthiwa abantu abasindisiwe kwesithi ke prophetic ministry kahle kahle ade ngikuyona mina. So ke ngokuhamba kwempilo nokukhula kwempilo ke idlozi la sagcinele ngithatha ngumntwana futhi lapho nasemphakathini ngaziwa nje bamphuma ekhaya labantu abaziwayo, baba mu politician, baba muKhetho Khambule, uyikhade yaka ANC. Into kanjalo ke kwakuthi ke kumele ngilivume idlozi, kungasiyo futhi into encane, kungasiyo futhi into elula. Kwayikona lapho uthi ke ngokubambisana kwabazali bami ke uma benobaba kwagcina ukuthi bekwazi ukuthi ngikwazi ngothwasa, ngigcina sekufike la ngikhona ke namhlanje. Nangokukhula kwempilo ngokuhamba kwempilo izinto zenzeka ukunye phela kwenzeka indlela usukufisa ngathi sonke isikhathi. So basically kahle kahle mina ngumntwana omncane ngina 26 years namhlanje, this year ngizothi 27 this year. Idlozi liyahamba liyasebenza kakhulu, noma phela ngiyenze ngisho ukuthi idlozi mokuthwasa uzoba nemali cha, kodwa idlozi lakwathi lekuphi isinkwa. Kulaba abahlezi bebula phansi umuntu othwasile oyisangoma kuthone moyisangoma akwazi uba nempilo, ufanele uhlezi nuki impepho, uhlele emakhosini izinto ezikanjalo. Ngokwami lokho ngikubone kuyinto ehlukile beseceleni. So ngizothi mina nokuthiwa ke uyatshela ukuthi unathi isipho sabantu abadala, sivume leso siphiwo lesi, nokuthiwa kungasiyo into ozoyivuma namhlanje, but as isikhathi sihamba nezinto esuke zizobe zenzeka kuwena ukuthi ziveze ukuthi ngempela unalidlozi fanele zizibonakalele zona, ebese futhi abantu abadala basifikele kubona futhi kuwena, ebese futhi uyahamba ke uyolashwa. Le nto yokuthi ke kuthwele uma ulashwa idlozi fanele ifike ebusuku uyahayiza kanjani angikuphikisi lokho, kodwa ngithi mina into ezazenzeka ngesikhathi esingemuva okwanamhlanje fanele into ifike kuwena enhlizweni yakho uzikhulumele wena. So kahle kahle kuyona ke le channel ke lena sizocover izinto eziningi lapho sizofundisana khona ukuthi yini ukuthwasa, sifundisana ngezigubu ukuthi usuthwasile manje ke yini izigubu, abantu abanezigubu, sikhuluma ngezithwalo, yini izithwalo, sikhuluma ngomndiki ngomndawo, sikhuluma izinto ezihlukahlukene esifuna ukuthi abantu abaningi bakhule edlozini. So ngiyacela ukuthi ke yonke into sobe sikhuluma la kube yinto ezokhulisa wena noma ezokhulisa omunye umuntu osondelene nawe. Kakhulu nje sizokuphamisa kakhulu into esithi umsamo. Umsamo into enkulu ngabe sokhuluma ngafuna ngabizona lezi zikhathi lezi noma kulezi insuku lezi sobe senza ngawo lama video lawa. Ivideo yokuqala yona lesi sobe senza namhlanje sizoyi-uploada ngo8. So sizoba nezinsuku lapho sisenza khona ama video nesikuthi umuntu besiwa uploada ngakhona ama video sobe sinazisa. Ngiyacela ukuthi nje bonke abantu ke abafuna ukungazi ukuthi ngubani, ngenzani, ngiphila kanjani, idlozi liyini kumina, lisebenza kanjani, ungasabi nje mntakamama, ungasabi nje umuntu nginezindawo la ngithola khona, ngithola la ku Instagram uzothi nje @Phimdlozi, igama ngidume kakhulu ngalo Phimdlozi lelo, Phimdlozi igama lami, number yami ngitholakala kuyona futhi ithi 0766 745 458 0766 745 458. Ngiyathanda kakhulu ukuthi intsha yazi ukuthi yiziphi izinto ezenzakalayo, iyimfihlo ezikhona, hayi ngoba kusekuyimfihlo kahle kahle, kodwa izinto ezikwenza ukuthi umuntu omusha oyisangoma noma umuntu omusha u-understand umsamo, u-understand ukuthi yiziphi izinto ezingasezikhulisi, ngoba kukhona abantu abenza izinto ezibaphakamisela inhlanhla kodwa bangakutsheli ukuthi yiziphi lezo zinto lezo. So ngikona ke le channel ke lena ke iPhimdlozi Khambule sobe sicoveration izinto eziningi